Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabusheng tumelangi sanibingelela futhi nami ngalo zinto zathemba into kenaphila niphile nje sewukhuleka ukuza subscribe cela uma ucindezela ukuze uboqala nqa uthola ama video mamba so poster siyabonga yay izinto zenza ngamaskandi ziyenzeka abafowethu sibuyile futhi siphele ezinye futhi awusuka madoda shasho sangena futhi sabuya la ngempela siphele connect indaba lapha ukuthi ngempela navigator we madoda navigator uyaziwa ngedumo zakhe nangomuntu lapho nje wakhe ngoba kade aqale batala lapha kodwa ke kulokhu manje sevelo wenza ukuhlukile ke nje ngempela wenza ukuthe ukuhluka impela nje la khona ukuba ukuthi ngempela khona utalapha khona ngempela phana abaculi bamaskandi bonke ngaphandle kaKhuzani nalapha ngempela emthandeni la khona athe khona maye befaka lapha ngempela ku inkundla yokuxhumana la faka khona ufake lapha enkundleni kaFacebook la khona abhala khona umbhalo thize la khona ade veza ngempela khona ukuthi abaculi bagqoka ayona ngempela phana ama Fabiani ka 150 rand madoda la khona abhala kanje nake wathi hey abaculi bamaskandi nama Fabiani ka 150 rand wasehleka lapha ngempela evala amehlo ethi ngempela inkinga kodwa ke befake nevideo lapha ngempela ayekade ikhuluma indaba ethize nayo ethi kahle la emculweni uyena kanye nendlamlenze nayo lapha ngempela umfo wakuphosa ngathi ukushishiliza lapha ngcomelisha kuphela abanama headboard ake sibuke le video ethi ngempela lapha navigator ikhulumela ngomlomo wakhe yena mathupha nje nayi record into engiyaziyo ukuthi abaculi bamaskanda abanayo ama headboard makukhulunywa ngalento le headboard abaculi bamaskandi yonke abangenayo leyo uma ukuthi ukhona umculo one headboard ngaphandle kaKhuzani nomthandeni ngithi akayiveze njengamanje abaculi bamaskandi bayalala awuqondo noma ikhanda lingezansi noma lingenhla melele bakwethu uthengana ama headboard baculi thengana ama headboard ayibizi lento ngo5000 ngathola headboard enswempukazi enhle we madoda zakhala ake ubeke le ndaba nawe usho ukuthi kahle wena uthini ngalolu vulo wakho ngempela mawubuka le video yakhe ngempela phana yena unavigator mfowethu wenza usho ukuthi ubona kanjani nobona ngathi ngempela vele abaculi bawafoda ama headboard lapha ngempela bazazi babheke emabelele hayi mina angikholwa kodwa nawe usho lokho ngaphansi comment section usho ngempela ngikholwa ukuthi ngempela indamlenze kanye naye ngempela phana umthandeni kanye naye navigator kuphela nabana headboard ngoba ngeke ubhuti walisona kanayo kodwa ke awushuvula khona ushucabanga ngenkulumo navigator yomuntu lapho lo awuthethela kubonke abaculi bamaskandi nje bephelele bese kuthi nawe sidibana ngokuzayo